Dumi Mkokstad uthi vumba lemnandi emsakazweni Nanda 88.4 FM isikhathi 20 minutes after 9 ekseni kumhla ka8 kuMarch 2026 asikubingelele ohlelweni asilungiseni sikwamukela nje namhlanje ekseni ona umsakazo wakho iNanda 88.4 FM Queen Rejoice bathi nje hostess yasho njalo laphana uma sebebhala izinto zakhona ukuthi hayi yimlo ngizobe nginawe kuzokushaya ko12 wanamhlanje mina ngihambisana ke ubaba uThabo Sambothi ngihambisana naye uDimbane undabenhle wakwamnyeza ku discussion yethu yanamhlanje la sikhuluma khona sithi collective trauma in black community. Well ke angiqale ngibonge laphana ku Felicia Bloom nomsizi Ntaka Maphumulo, a man with double barrel ebade benawo bethi easy on a Sunday morning so ekseni ngo6 koze kuba 9 while we'll be back ngesikhathi sifanayo ngesonto elizayo. Sishaya ngaphansi kwakhe laphana usibonelo umlitha ethu ubuxoki angithatha lesikhathi ke ngibingelele ngamukele siqale Thabo Sambothi ukuthula. Queen Rejoice sibingelele sibonga umdala usigcinile saphinde sahlangana njengoba sasicelile sathi mayivumile siyobe sikhona hayi umdala uvumile nakho sikhona siphephile nase kulezi ivunguvungu ngibingelele khona abantu ekade agcina nokubabingelela khona abantu abama contributor amakhulu kabi kulolu hlelo onala emlazi kunezinto ade besisiza ngazo la kakhulukazi mina nje ngoba engibuye ngisebenzise le equipment engiyisebenzisayo ngazithi nje hayi kufinto ethile hayi bahlanganise kuphume sikwazi ukuthi sikuthengayo mamhlongo nakho nje namanje njengoba ngihleli nje la ngibuka abantu abathumela WhatsApp nani Facebook mangifunda uyena wasisiza ngale laptop so abantu abama contribute oMakadebe nabo bama contribute yazi isimanga ngithinta abantu besimame nje abalimisile uhlelo ngezinto eziningi esikwazi ukuthi hayi masathi nje belokuze so basinika izinto futhi lezi zinto zaba zifi kuyasho ukuthi bayikhipha ngenhliziyo ekhulekile ka azifi ziloke isebenze njalo so ngiyababingelela ngithi hayi uNkulunkulu abakhumbule siyabonga Dimbane ngibingelele abalali beNanda FM simbonge umdalo wezulu nomhlaba osiphe ukuzithanda ukuzithemba ukuzinikela ubuqotho singaqolodi sime phezulu kwamagquma sizenza abantu abazi kakhulu kepha sizehlise sibe nentobeko bese siyacubungula lo lwazi silithola bese silibuyisela back kuluntu ukuthi nalo lucubungule lokho kuyosiza ukuthi sibuyele isimini nje bomdala esidalile ngoba ngempela asisebona abantu sesinobulwane kodwa ke namhlanje sizoveza ukuthi lobulwane sesinabo ngempela bubangwa yini. Yeah, Dimbane siyabonga for the past I think 3 weeks the topics is look at it now ibikhona lento yokuveza ukuthi into inokulinka to trauma kufe kulinke kusilisa ngo ilanga kulinke kwinkanyezi yesizwe emva kalokho kugcine kulinke sithi hayi phela abazali kanti nabo abazali nabo badlule kwitrauma abangadilanga nayo basikhulisa basikhulisa ngetrauma basifundisa itrauma sesipractice ini trauma. In fact, I'll tell you something kulonto and I'm going to be repeating this throughout our program. I normally observe this kubantu besifazane. Right. The anxiety and trauma that they are carrying, it's not their trauma. They are processing the trauma yabazali babo. Yeah, yes. But bona ba process the unprocessed. This is interesting. Bona ba process the unprocessed trauma of their parents. Again, clean the food. Abantu besifazane abaningi because abantu besifazane they're more sensitive than men. They tend to process
trauma of their mothers or their grandmothers or great grandmothers, transgenerational historical and transgenerational trauma engazange iprocesswe ibisizokubamba la ubokubheke good example Queen Rejoice uyibona ingane yentombazane intelligent hardworking yephasa esikoleni kodwa ine sadness ongakazi uzuyibona lithi kodwa lo mntwana yini manje nambuza athi right. No, the truth of the matter, that child is attempting in his amygdala and hippocampus to process a trauma of her great grandmother or of her mother or the immediate grandmother. Lento ekhulunywa uDimbane ibalekile yabo le topic e trauma Queen Rejoice ngathi sekude ukuyiqeda ngoba okokuqala abantu basekufanele bayi-understand into ukuthi sithini masikhuluma ngetrauma ngoba khona ongakayibambi ukuthi hey bakubala bathi trauma yinyo yale so ifuna ukudriver umuntu azaqala understand le ngoba kwasho umuntu athi yazi naqala nayikhuluma lento nganganizwa kathi emva kwesikhathi sengiyanizwa nikhuluma ngayo yabo. Just a good example, Thandeka, think about this uncelebrated milestones enganeni zethu they create a neural gap bese zirealize sezinjalo ngithi yazi ingane even ikushock ethi mina uma kangithandanga yes. Where does that come from? And it didn't because ngesikhathi khula there were critical milestones okwakufanele ifamily regardless of how poor they were okwakufanele inze njani celebrate. Zonke an example yini wena manje kwagogo ugogo uhlala unorandabout kuphela Thabo ugogo afika akhipha umbila ahambe nawe ensimini umbila amadumbe igabe ibhodo elikhulu athi mntanami ukuthi ngiyakuthanda ikona nje ngifuna ukudla kagogo. Then what happens then? The brain immediately secretes serotonin and oxytocin. Now you'll never forget a day ugogo kuphekela igabe amadumbe nombili was celebrating milestone yakho uma wakho on the other side uphasa university ugrade siyabonga hayi uzokusondleke manje ngoba umuntu ukhathele uma uzongilekelele nami la ekhaya but sebafundiswa wena imake Queen Rejoice akuthathe imulo angifuni ukuya kulezi zinto ezinye sebantu sebayicorrupt imulo was celebrating the collective effort of women for having grown up. They gave themselves name ngundonsa ngukhwezi because they were naming themselves hence ilokuza imulo is a milky lane. Now buka ukuthi ingane zethu zazinjani they did not have psychosomatic disorders ngoba every time and again their milestones were celebrated. Look at kids that are not celebrated. Zinenhliziyo ezimbi ziyalwa ziyabulala ziyashaya sekuyini i-trauma response. Lento kuyibuka kulezinye izizwe belunga amandiya khona ngisho ihlaya ukungathi ihlaya ukubona amandiya amaya esibhedlela eyobona elinye okay so ngiyakulento ukuthi not ukucelebrate kuphela even ukukhampatshana yabona so igcina i-create trauma if ungabatholi abantu abazokukhamfatha so bese ke ubona lezinye izizwe ke zingenayo leyo trauma ngoba ziya celebrateana mazenza into enhle makukhona okubi futhi ziyakhampatshana futhi and they celebrate Hanuman. What is Hanuman? It's a celebration of Lord Hanuman. Yes. Okay. But it targets the development of youth now and connecting to all right. Enye into engengiyibone mina ngathi esigudi ekuyihlanganiseleni thina abantu abamnyama it's when kukhona ilunga lomndeni edlula emhlabeni. Awuzosibona ke Thabo lapho sofika sogcwala ke nakhona somosha kodwa lento ethi trauma response ngisho lokho nakhona somosha ku net vigil nifike nibeke ilokuze nendumiso nibeke amabhakede bese nifaka ama astropes bese niqoma zamba nicumile niqula ingoma zosonto senidakwa into ongakazi uzuyibone lalela babudabethe yabona ke yithini leyo i-trauma response kwakona lokho hayi Nando nazi izindaba zenanda 88.4 FM nononduduzo nomvalo.
Glad Tambulo at there's music in the 15 minutes before 10 o'clock. Emsakazweni Inanda 88.5 FM sithi la collective trauma in black community. Sikuthathela into belokhu iputshuku masithi siyakhuluma kuma discussions esibe nawo past week ivele nje into ilink ekwi trauma sithi siyakhuluma ilink ekwi trauma siyakhuluma hayibo ilink yabo mhlawumbe izokhomba besilisa nebesilisa kukhomba ukuthi nabo ba traumatize ikhomba kwabesifazane igcina ikhomba kubazali kwabona so injalo somebody I trauma khona into eyakhulunywa uDimbane le esenza size normalize I trauma ngenye indlela isi culture I trauma isiko impilo lethu ngingaboza umbuzo before size sikithi makhulu nginalento ethi iqhamuke lento okuthiwa indoda ayikhali because somehow angazi noma ngirong in but I don't believe it's African ngizofika ke kuyona njengoba usuyisho right ngizofika njengoba usuyisho nje iyangena ke ngifaka ngaphansi ke ku subtopic izoba yeah so kahle we integrated trauma into culture siyenza lento engazuthi nje yes so sesi integrated sayifaka ya culture uDimbane la kwathi ngeluthingi wathi uDimbane emva kweluthing kwababhlungu kwabanye wathi you'll pay ngalento eniyenzile ngoba isazobuya ikarma isazonishaya uyabona ke iluthing iyakutshela itrauma esinayo emphakathini that is trauma response iluthing yabona abantu abamnyama sebephila ku survival mode yini ingenxa ye trauma ngoba yawo umuntu bayithi ngiyaphanda une business kodwa uthi umphanto wami ngoba manje wena lento uyenza ibusiness ngoba usuphila kwi survival mode ngenxa ye trauma awuyitshela ukuthi lento engenzayo ibusiness it's survival mode elokushila kuphilwa ngokusurvive fanele ngishaya ubani ngimgoqa ubani ukuze ngikwazi ukusurvive fanele ngiqome ukuze ngikwazi ukuthi ngithola ukuthi it's all survival mode lokho ukuthi nje kunama level ahlukene yabo I trauma response manje awuboni ukuthi ngingayimela ngibe ne business angithi ngiyaphanda umphanto wami no it's a business take it serious so lento ye survival mode iqala ngisho umncane uma ingane iyenze into encane nje angithi une trauma umzali uyikhuza ngokuthi uyishaye ingane ke manje iphila ngesurvival mode iyazi ukuthi mangenza ukuthi uzongishaya uma now fanele I device a survival mechanism ukuthi ngizophila kanjani uma ngoba uzokwenza ukuthi mina fanele ngenze ukuthi ifuna indlela yokusurvive uyiqala lapho nje indlela ukuthi yonke into yethu it's on a survival mode uyakhula esikoleni mangayenza ngehomework ngizoshaya ugovernment wa right mighty ingane ingashaya but akadilanga ne trauma now othisha abafundisa lezi ingane bane trauma from apartheid from what kwabona bane trauma bakwazi ukudila nezingane ezine trauma ngaphandle kwenduku ngoba iqale ekhaya lento uma ungayenzanga into ethile uyashawa ukuzuza yabo nje sazi ukuthi siqondiswa ngenduku sisho futhi nathi sakhula ngenduku yonke into induku yalungile so abazali bethu they did what they can siyabancoma but mase sikhulile fanele lento ye trauma siyivale manje fanele sikhetheke manje ukuthi yabenza kahle la nala oMantuli but yabo kuba akakwenzanga ukuthi mina ingane zami ngeke ngikwenza ukuthi lento ngizodila nayo kanje ngoba usuzonikezwa ondaba enhle abantu abasebenza ngemiqondo yabantu uthi no lengane le ungayishayi ayitho nangu ukhona uDimbane enza kanje mayenze kanje uyitrial lento akutshele yona isebenze ngempela uyabona ke manje usuyasibona isidingo sokuthi angiyidingi induku usuyayikhipha nengane lapha ku survival mode ngoba manje yonke into yayo nje yona fanele nayo izama ukwazi ukuthi izomanuva kanjani ukuze iphume kule situation ngoba yonke into siphila ngale survival mode safa kwa yini ile trauma esikuyona uma ufika late emsebenzini uzoxoshwa
or Right. uzonga khona abantu abasebenza lapha eMandiyeni mayeke wafika late hayi umholo wosuka uthuli khona umuntu osebenza 30 days kuyaphuma ku social media usebenza 30 days akana off uze waqulekela emsebenzini kwenye inkampani zama security la ePhoenix uphila in survival mode umuntu mangayanga noma kuthiwa ngiyagula fanele ngivukele khona ngoba mangayanga ngizoxoshwa uphelile umsebenzi iyo le survival mode engikhuluma ngayo ukuthi yonke leyo nto ungakhali angithi unenkinga emsebenzini unenkinga kwi relationship unenkinga esikoleni ingane zize ziyihanga esikoleni zinenkinga iyo njalo lento engisho ukuthi ngoba manje ziqondiswa ngesihluku nasesikoleni ukuze yenze lento kufanele ihlukunyezwe ukuze yenze lento ubona amandiya nabelungu bebahlukumeza abantu ngoba bayazi ukuthi mentality yabo ukuzwa ngokushawa ukuzwa ngokugqilazwa awusakwazi ukuzwa mawutshelwa kahle because une trauma uresponda better kwi trauma futhi ngoba wena une trauma so into ekwazi ukwenza ukuthi uresponde I trauma udinga I trauma ukuze respond so manje mawuphathwa kahle utshelwa kahle vele ubo iyo lento eyenza ukuthi ubone abantu ko I blew it yabo umuntu unikezwe imali avela I blow asakwazi nanokuphatha ilento imali asikwazi ngisho ukulokhuza ngoba asinayo lento le sine trauma asikwazi ukulokhuza ukuphatheka kahle asikuthathi njengelokhuza asakwazi ukwamukela so even uthola isihamba semali the first thing nje wena kunokuthi ukwazi ukuthi imali iphathwa kanjani you gonna blow it because une trauma into ejahile ufuna ukufana nalabo abantu abahlala emhlanga yonke lento ufuna ukuyenza ngosuku ukube kuyenzeka ngabe usuwakho umuzi oyistezi onama swimming pool namhlanje nothi ukuthi nini wathenga ama messages une trauma ujahile ufuna ukuphuma la elokishini yophila le yampilo kodwa ubone ukuthi imali yakhe iyaphela njengoba uyixhaphaza nje so indlela lento le ingqondo yomuntu esilukhuze ngayo esiwirisheke ngayo iwirisheke